Thina siyakuzwa kwale nkosi okushoyo akukho futhi okurong lokho okushoyo but ke iqiniso lithi kade siyenza le ukuthi simpimpe emaphoyiseni uma kunento noma kunama illegal activities noma illegal person akwenzeki kunalokho gcina sekuvela as if sinikeza amaphoyisa ibusiness ngoba into egcine yenzeka bayihambela ngasese bekulo umuntu uyothi uyezwa kuthiwa amaphoyisa seyakhesha kuleyo ndawo. So ke nina ningasisiza ngakho kuphela nje akukho ukuthi uma kunendawo esiyakuyona nithumele bonke laba bangama-limbs of the state maqondana nokuverifya ubulegali nobu-illegali balaba bantu nalama bhizinisi esikhuluma ngawo. Kodwa liyo ukuthi sithumele amaphoyisa ahambe wodwa ingane zakithi ayisathembani. Ngicela ufike umtshele uRamaphosa no commissioner weka national ukuthi sina leyo problem. Ngifisa ngazi ukuthi nje lowo mhlangano we leadership bengaba khona nami bengenza sure ukuthi lawo magama yafinyelela kuwe ukuthi inkinga enkulu njengamanje sinayo amaphoyisa awathembeki noma ngawona onke kodwa sinenkuzi malanga yinkinga around block. So ke mawuthi umuntu kuya kubuka ukuthi umuntu omethembayo kwamaphoyisa ahlukene phakathi kulolu daba khona athi abayekwe ngoba akhesha khona athi abangayekwa ngoba asuka yonke lama activities enkohlakalo asuke ewabona enziwa ngama colleagues. Yabona lento yokukhuluma ngenkohlakalo sekuyinkinga ngisho ngabe uyiphoyisa ngoba usabela impilo yakho. So laba banesibindi abafana no Jessica no Phakela Umthakathi no Ngizwe benza umsebenzi obaleke kakhulu esizweni. There is no way ukuthi singeba support. Thina sikucelayo nje ukuthi nina shonini sitsheleni ukuthi uma sinento esinayo sinimeme nani bengxenye yethu. Uma sigasela indawo ethile nifikeke ngayo yonke leyo expertise yenu ukuchecka ukuthi kuyikho noma kuyikho yini. Asidlali masithi ama illegal immigrants asiwafuni lelizwe. Ngeke futhi sijike.